Insahleni naye uNtombi yakwaZondo. Sawubona baba kunjani? Yebo mamthiyano njani kodwa? Ngiyafila baba. Sacela ukubuza baba ukuthi elangeni lanamhlanje usiphatheleni? Namhlanje silapha eArena eEllis Park lapho kuzoba amaciko engoma ingoma esungulwe okokuqala eGoli esijabulela kakhulu njengamaciko ukuthi makusungulwa ingoma siyayazi ukuthi ingoma yamagoso kodwa babonile ukuthi nathi ezamaciko bangasishiyi ngaphandle ngoba omaskandi amaciko bazalwa ingoma before sicule sibe ngabaculi besigide emakhaya sigide ingoma yikho ke mabenza ingoma besi-involve nathi njengomaskandi njengamaciko sibe khona njengoba negama lale ngoma kubuciko bengoma siyabonga kakhulu. Siyasalutha kakhulu amagoso siyawahlonipha siyamhlonipha nomsunguli walengoma umlungisi Mabaso ungqongqoshe wala eGoli wezezindlu neteam akabambisene nayo siyabonga kakhulu bonke ubuholi obukhandele ingoma ngoba nansi indaba amaZondo izwe likithi abamnyama siyekeni into zabamhlophe asiqhubekeni nezinto zakithi zamanguni nezinto zabantu abamnyama khona sizobona ukuthi izwe lisezandleni zethu singalo sifuna ukumpintsha siyiklinya ngothayi izinto zabelungu asibhinca amabheshu abesifazane omama beshaya idwaba intombi zivunule zihlobe njengoba ufaka ubuhlalu nje siyiyeke into zabelungu khona sizozizwa ukuthi umhlaba usungakuthina izwe selingakuthina siyawubonga umqondo wenziwe uMabaso sijabula kakhulu sithi le ngoma ingabi saphele eGoli eThekwini kunengoma naseGoli akube nengoma yakhona yonke iminyaka. Ngiyabonga baba kakhulu. Bengisacela ukubuza baba ukuthi umuphi umsebenzi osiphathele wona njengomculi wamaskandi uyaziwa nakhona ukuphi osiphathele khona abalandeli bakho ukuphi abangakulindela kuwena? Wangithinta amaZondo wangithinta Mthiyane wangithinta maZondo nonyaka ngisebenza kakhulu ngine energy kakhulu nginamandla ngiqale ngenza uSomnandi okuyenye yama album ami maqala unyaka ngaphinde ngazokwenza ama legend siwenza nobani nomgube uAli Mgube kanye noShwi Mantombazane umfoka Xaba sabambisana sobathathu sama legend sathi ake senze into sihlangene sifundise abancane ukuthi umculo ufanele nihlangane nihloniphane nizwane asiqhudelana sikho kwi-competition sifundisa abancane ukuthi nabo abahlangane benza umculo bahloniphane siye ukuthi saziwa ngokuthi emculweni kaMaskandi siyaxabana senzani asikuyekeni lokho asibumbane sonke sishaya ingoma ngaphuma lapho ngenza i-album yethu noMasinga umfana okaduma kude Msinga uMasinga senza ingoma ezu10 iyeze album isendleleni ngaphinde ngenza ubonakele ngibuyisa ubonakele niyayazi intokazi ecula igospel Maskandi enezwe lihlabaye elimnandi ubonakele ikhona ialbum yakhe ithi bangibiza uDodi ngenani kiwo wonke lama album ningene ku Spotify ningene ku YouTube nihambe nolalela ingoma ngedata niphakamisa umculo njengamanje ngolesihlanu oluzayo mhla ka10 hey iyaphuma ialbum kaThokozani Langa ithi hlala la bayibonile icover izolo kuhlela intombi enhle lapha uMaZulu kuthiwa nje hlala la kuthiwa hlala la iyeza nayo yenzana okufanayo ngenani ku Spotify ko YouTube nizoyithokozela imnandi kakhulu Man of the Mesh khona ingoma esho njalo ngoba la ngifika khona ngivele ngibe yiman of the mesh awubonanga lana zonke indawo imicimbi ngiyiman of the mesh yebo siyabonga ilokho ke engikuphethe kulonyaka. Ngiyabonga kakhulu baba. Okay kodwa kuningi osukushilo futhi ngiyabona ukuthi uyakuthokozela ukubuya kuyo le ndawo ngabe ngiyakubuza ukuthi uzizwe unjani kodwa sengibonile ukuthi cha ujabule kakhulu. Usela amaphiko ukuthi angidize ngijabule makwenziwa into yakithi esintu ngiyayiqhanya ngayo ngijabula kakhulu. Ngiyabonga baba kakhulu sibonga isikhathi sakho baba. Siyabonga.